Hi there, Sanbonani Molweli. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Tembo. Siyaxoxa futhi kule channel. Kwesinye isikhathi ezinye izinto azikho serious, ezinye zi-serious kancane. Wait guys, yabona le nto beseniyiqala? Buyani nginikhumbuze. Kube nesikhathi la uMpumelelo ebe wrong khona. Kwaba indaba eyaziwayo emphakathini. Ubaba Msele wasiqina kwi-page lakhe. Vele kwi-page lapho lomndeni kokwenziwa lokhu oku-approve yibona efaka uMpumelelo embongela esho zonke izinto. Wabuya kule show esibuka manje Thando Lesithembu wathi phela abantu abangacabanga ukuthi manje isidala. Yena uyazi ukuthi ukhuluma kanjani ngengane yakhe, right? Waphinde futhi makufika isikhathi sokuthi akhulume noMpumelelo samlalela. Manje ke nayijika lento. Sokwenzela ke ngesibonelo ngenkunzi. Yabo makuthiwa izinkunzi ezimbili. Zona lezi inkunzi ezimbili ukhona umnikazi wazo owakhe isibaya. Mase kufika la ukuthi umnikazi weinkunzi ngoba zimbili uyo yithestayo. Uyazi ukuthi le izogwaza ngempela, le iyalwa. Umnikazi wayo owaziyo inkunzi. Ngisho noba kuthiwa ziyaphuma ngaphandle ziyoqhathwa, uhambe khona ngoba uye wazi ukuthi mayishaya la yenze njani. Mayifuna ukuthi igobe phansi igobiswa uyo ikhothisayo. Ayijiki ke lento. Siyabuka nje manje masisengiyajika nijika i-TV show. Yabona kule group yethu esibuzayo thina sinemibuzo eminingi asikashintshi. Inkunzi itrainwa umnikazi wayo. Angazi ke mhlambe kuyenzeka ke kufika isikhathi la imjikela khona. Kodwa nje ukhotha ngoba isuke ikhotha izinto phela ukuthi ukuze ingahlulwa yezinye umnikazi wayo. Mawukuthi i-dosage yini kube i-overdose uye ofaka i-overdose ngapha. Ayijiki ke lento. Yabo lento le eseniyifuna la niyifuna khona uye ofake leyo nto elithi ingane mhlambe khona into emenza uye owenza ingane. Uye owenza ingane. Ngoba ngisho ngakulandela zonke inkulumo esizosasa kule TV show uThando Lesithembu siphele siku izingane zesithembu senze i-reference ukuthi yayithi ingane yena ethi yathi ingane ethi yathi ethi yebo. Yabo ukuthi inkunzi ikhothisa umnikazi wayo uyo ikhothisayo uyo ibongelayo thina sikhuluma ngento esingayibonanga. Ngeke sijike ke manje ngoba sengathi inkomishi ziyaphambana. Nakhona futhi ngenzeka ukuthi yithi sicabanga ukuthi inkomishi ziphambene yena ngokwakhe ayikho into ephambene ngoba kuwenzeka lento ayilindele. Ngixoxele. Ngisho yabo kwesinye isikhathi sibuka mayezokhuluma nabo bobabili ukuthi lona omunye akekho interested. Asazi ukuthi yini. Lokho futhi akakunaki ukuthi hawo. Phela manje abafana bawu2 kube khona izinto ayixoxayo yini enye ingane inganaki kakhulu yindaba mhlawumbe alandele. Ukuthi isuke sibhorwa yini enye ingane. Inkunzi kabani eyakhe. Nebhubesi nje sesizokuthiwa uyibhubesi elibhongayo. Uqanjoba ukuthi ibhubesi umnikazi. Isibaya esikabani sinomnikazi. Neyinkunzi esikabani manje asikwazi ukufuna abantu esifuna abanye siblame bona. Nenkunzi futhi manje asikwazi ukuyiblame fully sibe singazi ukuthi ikhothisweni qala ngoba iyakhothiswa inkunzi. Base kuyabonakala ke ngezenzo ukuthi hayi le kuzoba nzima. Yaziwe futhi ukuthi inkunzi ngempela alifakwa ibuya nayo ile okazi ukuthi cha le ngempela inkinga leyo kokubiza umnikazi wayo. Lela nje engabhayizelwe umuntu ke yabo inkunzi ngisho inkunzi mina le inkomo egwazanayo. Yabo leyo ke ikubizwa ngisho umnikazi wayo kuthiwa nayo siyahlupha nayo siyenze nje afika umnikazi wayo nesitswebu ishone phansi ngoba izwa abantu umnikazi wayo. Asijike le nkulumo nje ayijikisamile lapho. Namanje futhi kulesi situla sehlelo kusole phezulu uzokwehlisa umnikazi. Bakhuza omacele bakhuza noma yeni silalele.
Wasuke wathi phela hhayi, abafana bami laba. Nali-ke ibhubesi liyabhonga manje. Yabo kule nto eyenzeke kule recent episode, ngiphakathi nendawo. Ukuba phakathi nendawo ukuthi ukwazi ukushintsha i-topic ngosine kwaba yenye into. Mase kuthi kuleli elinye isayidi ingane engahloniphi, hhayi no. Ingane engahloniphi izakhela isigcwagcwa ebantwini. Ingane engahloniphi izakhela isigcwagcwa nje ebantwini. Siyasazi ukuthi ingane uma ingezwa kuqala, bengingaze kulinda ukuthi uzothethiswa uma wakhe omdala uzosho ukuthi wena mthuka usibhedela. Yeka lento oyenzayo. Yabo ingane ibithuliswa fast phakathi kwabantu abadala mayidelela. Kodwa-ke ngoba umnikazi wale nkunzi ukhona, sisathule nathi siyabuka imovie yadlala ukuthi kanti kiwaphi. Kodwa-ke uma ungayijoyinile igroup yethu yemibuzo, sikuhlebele ukuthi yonke lento sesiyihlanganisile sayiphendula ukuthi hayibo kwenzakalani la? Kwenzakalani? Silapho-ke la esibuzayo. Kodwa inkunzi ikhothisa umnikazi wayo. Umnikazi okhothisa inkunzi. Akube inkunzi iyona esikhothisa umnikazi, hhayi. Umnikazi wayo oyikhothisayo. Ukuthi uyikhothisa ini? Asazi. Uyishunqiselani? Asazi. Kodwa kubonakala inkunzi isiyenza ukuthi le yiyo. Bye bye.